Mine sabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula nehlabelo 1:8 inkosi busekhamabela. Wozani nonke zizwe
Izulu. Me. Ihloko salentshumayelo sithi ngabanjani abayobona umbuso wezulu. Ngabanjani abayobona umbuso wezulu. Umprofeti wokuqala kwa-Israyeli ukufundisa ngombuso wezulu kwaba nguYeshuwa. Ngaphambi kaYeshuwa abanye abaprofeti babekhuluma ngokukhona bezulu lapho kuhlala khona uNkulunkulu nezingilosi. Kodwa akekho owake wasitshela ngabangcwele abahlala noNkulunkulu. Nokho umprofeti u-Enoki uyavela ukuthi wahlala noNkulunkulu iminyaka engama-300. Lo ngumuntu wokuqala esifunda ngayo ukuthi wathi eselapha emhlabeni wahlala noNkulunkulu ezulwini. Kodwa nguYeshuwa okhulume waqonda ukuthi embusweni wezulu uNkulunkulu akahlali nezingilosi zodwa, kodwa abantu abenze okulungile beselapha emhlabeni ekufeni kwenyama yabo umphefumulo wabo uya ezulwini uyohlala noNkulunkulu. Uma sifa ngenyama umphefumulo wethu awufi, kodwa uvuka usungumoya, ispirit. Ekwehlulelweni komphefumulo umuntu omubi uyaye ekulahlweni, kodwa abalungile baye ezulwini. UJohn 5 verse 28 to 29 uYeshuwa uthi, ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayolizwa izwi layo. Abenze okulungileyo baphumele ekuvukeni kokuphila, kuthi abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Ngalokho uYeshuwa wayechaza ukuthi umuntu akasona nje isidumbu esiyinyama, kepha ungumphefumulo ongafi, noma isidumbu sesifile sabola. Lo mphefumulo iwona ophila ngisho inyama isifile, nophila kwelizayo. Ngakho-ke kumele sihlale sikwazi ukuthi kubo bonke abaprofeti nguYeshuwa owasifundisa ngobukhona besihoko sabalahlile nangombuso wezulu kulabo abangcwele. Ngokwasezulwini ngonjani umuntu owenze okubi, ngonjani owenze okulungileyo.
lo mbuzo kufanele siwuphendule ngokweqiniso singakhohlisani ngawo, ngoba uma sike sakhohlisana so lokhu sithi sikholwe kuJehova kanti sikholwe kwabanye onkulunkulu. Umuntu owenze okubi ngumuntu ongawugcini umthetho kaNkulunkulu osencwadini yomthetho ebizwa ngokuthi iTorah. Lowo ngumthetho kaMose. Umbuso wezulu lapha emhlabeni ngingawufanisa neuniversity. Iuniversity iyona ezibekela umgomo ukuthi ukuze umuntu angene kuyo noma kule university kufanele ephase ziphi izifundo nokuthi aziphase kanjani. Akwazi ukuthi umgomo ongena euniversity ubekwe ngabantu abafuna ukungena euniversity. Kanjalo nokungena ezulwini akwazi ukuthi kube ngofuna ukungena ezulwini ozibekela imigomo yokuthi ukuze angene ezulwini uzokwenza lokhu nalokhu. Lowo mgomo ubekwe ngumnikazi wombuso wezulu. Lokho kufanele kucace ngoba amabandla amaningi ayazibekela ukuthi kufanele uNkulunkulu amkhonze kanjani. Akwazi ukuthi kuyithi abafuna ukuya ezulwini bese futhi kuba yini yithi esibeka umgomo ukuthi siya ezulwini uma senzile. Sehlalele umuntu ovela ezulwini iminyaka esondele 20. Ngokwezimfundiso zengilosi ezifakazela izimfundiso zikaShembe ubabamkhulu naye esithathela kumthetho kaMose, ukungena ezulwini akufani nalokho esitshelwa ngamaKristu kanye namanye amaNazaretha. Lijwayele ukulalela izintshumayelo ikakhulukazi zamaKristu kanjalo nezamanye amaNazaretha. Ngithola ukuthi lezi izimfundiso esizithola kulamabandla ziphambene nalokho esifundiswa yingilosi ngokombandela ukungena ezulwini. Mangilalele amaKristu ushumayela ahlale ebabaza uYeshua, ebabaza nokuthi ngoYeshua sebethethelele izona, becule imini nobusuku bebabaza uYeshua, kwesinye isikhathi bebabaze noJehova. Kodwa lokhu uYeshua nabaprofeti bakubiza ukuthi ukukholwa ngezindebe zomlomo. Kodwa singamlandeli uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakazi ukuthi siyomdumisa ngezindebe zomlomo. uNkulunkulu uthena siyomdumisa ngokugcina umthetho wakhe. AmaKristu adukisiwe akaboni ukuthi lenkolo yabo imelene noJehova. Kodwa amaNazaretha amaningi angamahluluka ahluthulwa ngabaholi babo. AmaNazaretha asengamakholwa akhonza abanye uNkulunkulu yize ngokukholwa esacabanga ukuthi ayakholwa, kanti cha, asekude kakhulu kuNkulunkulu owalethwa lithi uShembe umprofeti. Lokho ubona ngokusonta nezangoma. Ngokwemfundiso yomprofeti, isangoma akufanele singene ngisho emzini wakho. uShembe usifundise ukuthi ekukholweni kwethu njengebandla likaMenzi Wezulu nomhlaba
kumele sigcine umthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMose. Akushintshi lokho noma ungakuqhamukisa ngayiphi indlela. Enkolweni nje kaJehova ufanele ukuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu owawuletha kithi ngoMose. Ngike ngezwa omunye umNazaretha ethi uShembe uzivumile izangoma ebandleni lakhe. Ngokwalo umNazaretha ngoShembe usho umholi wakhe. Akanalwazi lwenkolo yobuNazaretha ngaphandle kwalokhu okubona kwenziwa ngumholi wakhe. Inkinga ke ileyo uMnazaretha amaningi abhekene nayo uma bekhuluma ngoShembe basho umholi wabo. Kodwa isikhathi esiningi lo mholi wakhe uphambene kakhulu nenkolo kaJehova, njengoba sesifundiswa ngumprofeti. Lokho akudingi ukuthi size sidebate ngoba kusobala akakho umuntu okholiwe ongazi ukuthi uJehova ukhulume kakhulu against izangoma. Akakho umuntu okholiwe ongazi ukuthi uShembe umprofeti ukhulume kakhulu against izangoma. Ngakho-ke uma kuqhamuka umuntu ongumNazaretha ethi uShembe uyazamukela izangoma, lowo muntu utshengisa ubumpumputhe enkolweni. Kungenzeka ukuthi akhona amaNazaretha kulaba abasanda kukholwa acabanga ukuthi basenkolweni kaJehova njengoba yashunyelwa ngubaba mkhulu, kanti akunjalo. Sebeyizitha zikaJehova. Izulu ngumbuso, njengoba lingumbuso linomthetho sisekelo okufundisa uselapha emhlabeni ukuthi ukuze ungene kulo yini nani ongamele uyenze, yini okumele uyenze. Ngoba izulu liwumbuso. Lo mthetho sisekelo yiwo obusa impilo yasezulwini. uJehova owayehlisela emhlabeni ngoMose, lo esiubiza ngeThora. Njengoba sesichazile, amaKristu asusiwe enkolweni kaJehova, kodwa lokhu bakwenze bengaboni, ngoba isikhathi esiningi abantu abamnyama bamukela noma yini abayifundiswa ngabezizwe. Sesikushilo kaningi ukuthi isisekelo senkolo kaJehova ukugcina umthetho wakhe owawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Okufanele nokungafanele ukwenze kubhalwe phansi kule ncwadi yomthetho. Kanjalo futhi inkolo yabezizwe yakhelwe kwisisekelo sokuchitha inkolo kaJehova. Nabo futhi lokhu bakubhale phansi. Namhla ngifisa ukuba ngicacise ukuthi lapha sikhuluma ngezinkolo ezintathu. Inqubo nenqubo yokukholwa engafani nenye. Ngakho-ke umuntu nomuntu kumele azi ukuthi kulezi izinkolo ezintathu yena ukuyiphi. Ngoba awukwazi ukuthi uwedwa uphile ezinkolweni ezimbili noma ezintathu. Inkolo yokuqala inkolo kaJehova eyalethwa kithi nguMose entabeni yaseSinayi.
Le inkolo abezizwe abayibiza ngokuthi inkolo yamaHebheru noma yamaJuda noma okuthiwa inkolo kaMose. Inkolo kaMose yachithwa isizwe samaRoma emva kokuba kube nempi phakathi kwamaRoma namaJuda ngo-70 AD. Inkolo yesibili inkolo yabezizwe eyasungulwa nguConstantine ngo-325 AD. Le nkolo amaRoma ayibiza ngokuthi iChristianity noma ubuKristu. Inkolo yesithathu inkolo yomdabu okuyinkolo enenqubo yokugcina amasiko. Ayinamsunguli owaziwayo ngaphandle kokuthi ithi ikholwa kuMveli. Kodwa inqubo yayo ithathela kubantu. Iyinkolo esuselwa kwizwi labantu. Kanti eyethu inkolo iyilizwi likaJehova. Lezi zinkolo ezintathu azinabudlelwane. Ngakho ke akwazi ukuthi umuntu oyedwa ebe kuzo zontathu noma zombili ngesikhathi esisodwa. Angazi noma ngiyakuzwa. Lezi zinkolo azinabudlelwane. Ngakho ke awukwazi ukuthi ube ngumKristu ubuye futhi ube senkolweni kaMose ubuye futhi ube senkolweni yomdabu ngesikhathi esisodwa. Uwedwa. Zontathu zinonkulunkulu abehlukene kanye namazulu ahlukene. Kanjalo futhi zinenqubo yokukholwa eyahlukene. Ngakho ke awukwazi ukuthi wena uwedwa ube kumazulu ahlukene. Yikho ke kubalekile ukuphumela obala. Uzazi ukuthi ungaphansi kwayiphi inkolo. Njengoba sesikhulume kaningi ngalokho, abukho ubudlelwane phakathi kwenkolo kaMose nenkolo kaConstantine okungubuKristu. UbuKristu buyisitha senkolo kaJehova. Leyo nto kufanele bonke abantu beyazi, amaNazaretha namaKristu, ukuthi ubuKristu njengenkolo kuyisitha senkolo kaJehova. Inkolo kaMose isisekelo sayo imithetho kaJehova owayinika uMose entabeni yaseSinayi. Enkolweni yobuKristu awuvunyelwe ukubiza igama likaJehova nelikaYeshua. La magama achithiwe kwiTestamente Elisha. Achithwe ngoba engemukelekile enkolweni yabezizwe. Kule nkolo awuvunyelwe ukugcina nawodwa umthetho kaJehova. Ngangokuthi emandulo uma uficwa ugcina umthetho kaMose wawubulawa. Isibonelo salokhu ukusoka ngeSabatha. Umuntu owayeficwa esonta ngeSabatha wayebulawa kabuhlungu. Kanjalo nengane etholakala isokile yayibulawa nomzali wayo. Namanje amaKristu akasoki. Mawusuka ukuyisokela nje, kodwa ngokukaNkulunkulu amaKristu akasoki. AmaKristu akagcini iSabatha. Futhi kuyimfundiso yobuKristu ukuthi bengawugcini umthetho kaMose. Enkolweni yobuKristu yachithwa ngamaKristu inkolo kaMose. Uma senikhohlile
nanka amaKristu ashawa ngoConstantine eqeda ngawo inkolo kaJehova. Lento ngiphinda ngoba ngifuna ukuthi ihlale kubantu abamnyama bonke ukuthi inkolo yobuKristu yayichitha inkolo kaJehova ngokusemthethweni. Kwaba namaCrits achitha inkolo kaJehova. LamaCrits afundeka kanje: ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha iminikelo, umthandazo, ukulinda, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kule nkolo yamaJuda. Ngiyezwa kahle, angikufisi ukubuya kule nkolo yamaJuda. Lokho kubhalwe ezincwadini noma emthethweni yenkolo yamaKristu. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Uma eke waba khona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sabalephero bukaGahazi sivele sehlele kimi ngaso leso sikhathi. Amen. Lento ngiyayiphinda ngoba ibucayi kakhulu. Abantu abaningi abangamaKristu abazi ukuthi ubuKristu buphambene nenkolo kaJehova. Ngenxa yokungazi, amaKristu kulula nje ukuthi bethi uma bethandaza bebiza uJehova, ngoba kubona ababoni ukuthi lento iphambene nenkolo yabo. Kulula nje ukuthi sebebize uJehova kodwa belichithe isabatha. Kulula ukuthi bebize uJehova kodwa beyichithe indaba yokusoka. Nanoma imuphi-ke nje umthetho kaNkulunkulu uchithiwe enkolweni yobuKristu. Kodwa ngenkathi amaKristu ekwenza lokho akaboni ukuthi kwenzeka kanjani ngoba abawazi umlando nomnyombo wenkolo yabo. LamaCriti asemqulwini wezincwadi zamaKristu. Ngalokhu ngizama ukuveza ukuthi ungazikhohlisi uthi ubuKristu buhlangene kumbe kukhona ubudlelwano obunabo nenkolo kaMose, le efike yavuswa nguShembe umprofeti. Namanje awukho umthetho kaJehova umuntu ongumKristu ogcinayo. Kodwa ngoba siyisizwe simnyama siyaye sikhohliswe nje kalula. Awukho umthetho nowodwa kaJehova umuntu ongumKristu ogcinayo. Awu, bengagcina lo mthetho onatural ogcinwa noma yimuphi umuntu othi ungabulali ungeli. Lo mthetho lo akubona umthetho obhalwe ngokudumisa uJehova. Kodwa umthetho odumisa uJehova specifically amaKristu enqatshelwe ukuba evume. Futhi
babhekiwe ukuthi ekushumayeleni kwabo abadeviate yini kule mfundiso. Ngiphile kakhulu enkolweni yamaLuthela na kwezinye izinkolo. Kule nkolo yamaLuthela noma ebandleni lamaLuthela kunencwadi yonyaka engayibiza ngazi noma bayibiza ukuthi ayi-timetable noma yini, kodwa uphoqelekile ukuthi kuleli sonto ngifunde la nala eBhayibhelini, ngishumayele lokhu nalokhu kuze kuphele unyaka. Lokho bakwenzela ukuthi abantu bengadeviate from lenkolo yalezizwe. Kufanele beshumayele lokhu okufunwa abaholi balelo bandla. Iholi ye funda nje incwadi kufanele uyifunde eBhayibhelini, ini kufanele uyenze ibhalwe phansi. Kuphela wena ukuthi uyifunde njengoba suke sifunda umthandazo weSabatha. Namanje awukho umthetho kaJehova umuntu ongumKristu ogcinayo. Kodwa ngoba siyisizwe simnyama siyazikhothisela nje kalulu. Njengoba sihlale sichaza abezizwe bathi besuka bathatha inkolo yobuKristu bayihlanganisa nekamanye. Benza sengathi sekuyinkolo eyodwa. Lokhu uShaul okubiza ngokuthi Hellenism plus syncretism is equal to Pauline doctrine. Bafike bathatha inkolo yabo bayihlanganisa nenkolo kaMose, kwase kuphuma inkolo lekuthiwa yi-Pauline doctrine. Njengoba uhlala uzwa amaKristu ukuthi uma echitha umthetho kaMose ayaye ecaphune inkulumo kaPaul. Inkinga amaKristu amnyama ukuthi akanalo ulwazi lwenkolo yabo. Yikho bengakwazi ukwehlukanisa phakathi kwenkolo kaMose nenkolo kaConstantine. Ngokuveza lolu lwazi abanye abantu bengathi sichitha inkolo yobuKristu. Kanti akunjalo. Sehlukanisa inhloko nesixhanti. Singakhohliswa ngokufanisa izinto ezingafani. Enkolweni kaMose umprofeti wokugcina nguYeshua. Lo enkolweni yobuKristu osebizwa ngoJesu. uYeshua wazalwa ngo-6 AD. Wabethelwa esiphambanweni ngo-36 AD. Ebethelwa isizwe sakhe okungamaJuda. Ngakho-ke ngokomlando uYeshua akaze abe sesizweni samaRoma noma samaGreki. Kodwa ngokwenkolo kuthiwa uJesu ungumsunguli wobuKristu. Angazi noma lento ukhona umuntu okuyicabanga ukuthi uYeshua akufihlekile ukuthi wayeliJuda ezalwa ngamaJuda. Akufihlekile futhi ukuthi wabulawa ngamaJuda. Akufihlekile lokho. Ngoba kubhalwe phansi kweNew Testament. Kodwa imfundiso nkolo yamaKristu ithi ubuKristu basungulwa uJesu. And no one ever think ukuthi kumi kanjani. Ngoba umuntu ofundile kufanele ngabe uyazi ukuthi amaJuda ayizitha ezinkulu zamaRoma.
ngoba kwaze kwaba ngisho nezinto babulalana. Wonke umuntu ofundile uma efunda iTestament elisha uyambona uYeshua ekhuluma kuMathewu 10 ukuthi ma amaJuda siyoshumayela engashumayela bezizwe, which includes amaRoma. Manje kwenzeka kanjani ukuthi umlando uphambane nenkolo? Ufike ngomlando wazi ukuthi uJesu wayengumJuda, waze wafe ngumJuda. Kodwa ngokwenkolo bese kuthiwa uJesu ungumsunguli woKristu. Obabungekho ngesikhathi sakhe. And no one kumuntu omnyama who questions this thing. Sonke siyazi ukuthi uJesu wayeliJuda. Wabethelwa ngamaJuda ngaphansi kwenkolo kaMose. Okwenzeka yilokhu. Wathi uma amaRoma esenqobe amaJuda ngo-70 AD ase eba nemithetho echitha inkolo yamaJuda. Ukuchitha inkolo yamaHebheru akuqalanga ngoConstantine. Kodwa umbuso owaqala ukuchitha inkolo yamaJuda kwaba nguNero eminyakeni yo-68 AD. uYeshua vele engasekho emhlabeni. Leyo nto ibhalwe phansi sencwadini. Bathi odokotela benkolo yamaKristu bavala amehlo ababoni lutho. Banamehlo kodwa ababoni. Kubhalwe phansi lento engikhulumayo is not my thinking, it's something nawo ngathi uma uyifunda uyithi. Wathi uma abezizwe sebenelisekile ukuthi baqedile ngenkolo kaMose, kodwa babona ukuthi njengoba uYeshua wayedume kanje esizweni samaJuda, base bakha inkolo yabo ethatha indawo kaYeshua oliJuda. Ekwakhiweni kwalenkolo base bakha isithixo abasibiza ngokuthi nguMesaya wabo. Niyezwa njalo? uDr. Costa ukuchaze kahle lokho uma ethi abezizwe babe wazonda amaJuda. Kusho umlungu bezonda noNkulunkulu wabo okuyiTestament elidala okunguJehova. Kodwa babemfuna umsindisi. Ngalokho ke base bezakhela umsindisi wesizwe sabo. Ekwakheni lo msindisi oyisithixo bathatha impilo kaYeshua oliJuda nongasekho emhlabeni. Base bethi lo msindisi nguye lo ongumprofeti wamaJuda. But lesi sithixo sabo sekuyilo Jesu ongumprofeti wamaJuda. Kodwa balishintsha igama. Igama elithi Jesus alihlangene nelithi Yeshua. Igama elithi Jesus lisuselwa emagameni amabili esiLatini nesiGreek okubizwa kuthiwa Isus. Okwahamba nezilimi zaseziba no-J as a letter. Mase zino-J kwasekuthiwa Jesus. But it has got nothing to do with Yeshua. This is the name of isithixo. And lento iyangikhathaza ngoba unless abantu abamnyama be-understand lento ngeke bekwazi ukusuka ekugqibeni. Ngoba uyabona umuntu okhula azi ukuthi ungakwadube kanti ungakwampanza. Ayikho into yakhe ezolunga until ezoqondisa isibongo sakhe. Kanjalo ke nasenkolweni uma si confused ngenkolo ayikho into ezokulunga.
ngoba yonke into yethu kufanele siyilungise ngokwenkolo kuqala before siyilungise ngokwepolitics. I-politics cannot go before inkolo, ngoba inkolo iphethe ikwazi ukuxhumanisana noNkulunkulu. Yonke into yenza ngoNkulunkulu, especially thina abantu abamnyama, ngoba sakhiwe uNkulunkulu ngomthetho wakhe. Lesi senzo siwukuntshontsha umqondo womunye umuntu kube sengathi ngowakho, okuthiwa i-plagiarism. Yonke lento yokuqhamuka noJesus kodwa engakaze bekhona, kufana nokuthi ngibhale incwadi ngise kuma-publishers bese fike e-rejecta. Mase rejectile bese beshintsha yonke i-content yale ncwadi isekuba ngenye i-content, sekuba incwadi yabo yomunye umuntu. Leyo nto leyo iyicala ebizwa kuthiwa i-plagiarism. Uyaboshwa, uboshelwe leso senzo, kodwa siyenzwa kakhulu. Nalapha-ke abamhlophe into yokuqala bayenza, baqale bachitha uYeshua. La ngaba bikho nje igama enkolweni yabo elithi Yeshua. Uma sebemchithile uYeshua base beqhamuka noJesus. Kodwa lo Jesus abaqhamuke naye bathathe impilo kaYeshua esebemchithile. Kodwa lo yikho ke manje abantu abamnyama don't question ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uJesus ezalwe ngamaJuda, ezebethelwe ngamaJuda, bakufunda lokho. Kodwa all of a sudden usewumsunguli wenkolo yobuKristu. Uma umsunguli wenkolo yobuKristu akubhalwe ngani kulezi ncwadi kuma-gospel awu-4 ukuthi uYeshua waya kanjani kumaRoma namaGreek? Why is it not written? Njengoba ngisho ngithi umlando ucacile, ngisho kwiNew Testament ucacile, ngoba alikufihlile ukuthi uYeshua wayezalwa amaJuda, wabethelwa ngamaJuda. Lokhu okubi kuyaveza ukuthi wabethelwa ngamaJuda. Uma uJesu wayezalwa ngamaJuda waze wabethelwa ngamaJuda, waya nini kumaRoma? Angazi noma niyezwa le. Mhlawumbe yimini ngisiphuphu. Abantu bayakufunda ukuthi uJesu wazalwa amaJuda, wazalwa uMaria noJosefa. Bayakufunda futhi ukuthi waye esenkolweni yamaJuda, ngishumayela wayeshumayela ngoMose. Ngisho izenzo zikucacisile lokho. Futhi bacacisile ukuthi uYeshua wabulawa ngamaJuda. So uma uYeshua wayezalwa ngamaJuda, waba senkolweni yamaJuda, wabulawa ngamaJuda, waya nini enkolweni yamaKristu yamaRoma? Ngoba phela iChristianity inkolo yamaRoma kufihliwe lokho. Uyisungule nini-ke manje inkolo yamaRoma? Uyisungule sewafa kanjani? Ngoba noma sewafa wabuya kubafundi bakhe wabatshela ukuthi beshumayeleni. So lokhu ukuthi manje bese kuthiwa wasungula inkolo yamaKristu bese eba ngowamaKristu. Ube ngowamaKristu kanjani? Ngoba uKristu usungulwe ngo-325 AD, yena wahamba emhlabeni ngo-36 AD. Kwenzeke kanjani lokho? Ukuze ubone ukuthi lento inobuqili obungakanani,
awusoze wawuthola umlando kaJesu oseBhayibhelini. Uqhamuka usutshelwa ngoJesu ozalwa engumJuda, kodwa umthole esesungula inkolo yoKristu. Kuba imfundiso nje iqhamuka emathempeli emasontweni ukuthi uJesu wasungula uKristu. Kodwa akufundi eTestamenteni ukuthi wasungula kanjani. Ngoba phela ngo-70 AD ngokomlando amaRoma abulala amaJuda aqeda adiliza neJerusalem. So when did they then become inkolo kaYeshua? uYeshua uye kanjani enkolweni yamaRoma? Kanjani? Nini? Ngoba the way they put it, they mean ukuthi uYeshua wahlubuka enkolweni kaMose. That's how they put it. Ukuthi wahlubuka. But in reading, awuthola ukuthi wahlubuka nini. Ngoba in many verses uYeshua ukushilo ukuthi kufanele kulandele umthetho kaMose. In many verses uYeshua ukushilo ukuthi ngisho ungakholwa ungibize uhlala uthi kimi inkosi inkosi, kodwa uma ungawugcini umthetho kaMose ngeke ungene ezulwini. Kusho yena uYeshua. But abantu abamnyama don't ask any questions. Bayithi nje umlungu, hayi uYeshua wasungula uKristu. Yes, uYeshua wasungula uKristu. Sekufanele sihlabelelele sijabule. Uma ukuthi hayi uYeshua wabethela esiphambanweni ngalokho kwaqedwa izono zethu, hayi sekunjalo. But in the Bible, Jesus has repeatedly said ukuthi umuntu ongawugcini umthetho kaNkulunkulu uye esihogweni. Kusho yena, hayi ukuthi mhlawumbe kusho abanye, kusho yena. But abantu abamnyama, they carry the Bible, but they don't read the Bible. They take what they are told. Elinye iJuda ilokhu zayisulumane lathi, the problem with many Christians is that they read the opposite of what they take the opposite of what they read in their own book. Baliphatha iBhayibheli likhuluma ngeSabatha, kodwa uma sebefika esontweni sebekhuluma ngesono. Yizwe bephethe iBhayibheli likhuluma ngeSabatha. Abantu abamnyama abavuki umqondo. Ngoba ngaphandle kokuthi lezi zinto sizazi, ngeke size sikwazi ukukhululeka. Ngoba ukuze sikwazi ukukhululeka kufanele ukuthi sibuyise uNkulunkulu wokhokho bethu. Amen. Asikwazi ukubuyisa uNkulunkulu wokhokho bethu uma sicabanga kanje. Ukuvika imibuzo eminingi akusoze kwasho ukuthi uJesu ongumJuda waya kanjani nangamuphi unyaka enkolweni yobuKristu. Ngoba kuMathewu 10 uJesu uthi inkolo kaMose ingashunyayelwa kwabezizwe. Kusho yena uJesu ukuthi inkolo yabo ingashunyayelwa kwabezizwe. Pho uma uJesu wakhuluma leyo nto leyo kuMathewu 10, yena wahlubuka nini kuphi lapha owahlubuka khona inkolo kaMose wese esungula inkolo yabezizwe? Ngoba yonke into enomlando, njengoba simi lapha nje sina umlando ukuthi ngo-2010 saphuma ebuhleni. Umlando lowo. Angikwazi ukuthi umlando uthi
ngo-2010 ngaphuma ebuhleni bese kuba nenkolo ukuthi ngavela ezulwini. Kanjani? Ngoba umlando uyasho ukuthi ngangumvangeli ebuhleni ngaphuma ebuhleni ngo-2010 kwafika ingilosi yathi angiphume ebuhleni. Nokuchaza lokho manje sengavele eqhamuke manje ukuthi hayi umfaza wavele waqhamuka ezulwini. Kanjani? Ungakwazi kanjani ukuthi umlando uphikise inkomo? Lapha ke ngithi noma imuphi umuntu ofundile kufanele azibuze ukuthi njengoba amaRoma namaJuda babeyizitha ezingaka, uJesu wasihlubuka nini kanjani isizwe sakhe ukuze eyosungula inkolo yobuKristu esizweni samaRoma? A very simple thing. Njengoba kubhaliwe ukuthi uJesu wayengumJuda futhi kusemlandweni ukuthi amaJuda eyizitha zamaRoma, kunini lapha manje na uJesu esehlubuka enkolweni yamaJuda eseba senkolweni yamaRoma? Kanjani? Wangena kanjani phakathi kwalaba abantu ngoba babezondana? Ngenxa yobudedengu bethu asikwazi ukubona ukuthi ngisho ngokwemibhalo uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMose. Asikwazi ukubona lokho. Inkolo kaMose inomthethosisekelo wayo okuyimiyalo elishumi kanye nenye imithetho eyayibhalwe komunye umqulu obizwa ngokuthi incwadi yemithetho. Abantwana bakwa-Israyeli ababehlale beyifunda njalo. Uma uzofunda uNehemiya 9 kuyakhulunywa ngalo ncwadi ukuthi ngenkathi abantwana bakwa-Israyeli bebuyela kuNkulunkulu ingxenye yosuku babefunda bekhumbuzana ngencwadi yomthetho, ne-content yencwadi yomthetho. Abantwana bakwa-Israyeli besahamba noNkulunkulu begcina umthetho wakhe, babe yisizwe esingahlulwa yisizwe, hhayi ngamandla aso kodwa ngamandla kaJehova. Noma sicelani kuNkulunkulu wayaye asenzele. That's a fact. Lokhu kwenza zonke izizwe zimesabe uIsrayeli, zaze saba uNkulunkulu wakhe okunguJehova umdali wezulu nomhlaba. Ya, babe saba uJehova. Kwathi mhla uIsrayeli ehlubuka uJehova, izizwe zaqala zamnqoba, zaze zamthumba. Kodwa noma sezimnqobile uIsrayeli, ezinye izizwe zazazi ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli angeke zibhekane naye. Ngakho-ke izizwe zazazi ukuthi yinye indlela yokumnqoba uIsrayeli ukuba zimsuse uNkulunkulu wakhe. Zazokwenza kanjani lokho? UMahubo 83 verse 3 kuya 5 isiprofetho sithi ngobuqili benza ubuqili ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho, bathi wozani sibaqothule, bangabe besaba isizwe, negama lika-Israyeli lingabe lisakhulunywa. Lokho kwakuyisiprofetho esenzeka amaJuda esengaphansi kwaNkulunkulu. Ngo-70 AD kwathi uma amaRoma emnqoba uIsrayeli, kwathi zonke lezi zizwe ezibizwa ngokuthi abezizwe zasihlakaza lesizwe. Sebesinqobile benza njengoba kwakuprofethiwe, bahlakaza lesizwe, basenza sangazi ukuthi siyinzalo kaIsrayeli njengoba namhla singazi. Ukuthi singazi ukuthi siyinzalo kaIsrayeli yinto eyahlelwa phansi.
yahlela ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi laba bantu bengazi ukuthi bayinzalo kaIsrael. Ngoba uma beke bazi ukuthi bayinzalo kaIsrael, bahambe bebuyele uNkulunkulu wabo. Ngoba babazi ukuthi uJehova uNkulunkulu kaIsrael. Kwakufanele ngane singazi ukuthi siyinzalo kaIsrael. Uma sazi ukuthi siyinzalo kaIsrael, sasizobuye sibuyele kuJehova, bese uJehova ebuyela kithi. Abezizwe bengabe besakwazi ukusenza iziphila zabo. Ilento engikhathaza kakhulu. Ngoba abantu abamnyama ababoni. Balokhu bekhuluma ipolitics, abelungu basicindazela what not. Kodwa ababoni ukuthi as long as bemhlubukile loNkulunkulu abasoze bakwazi ukuba benqobele izizwe. And into enkulu engihluphayo si-ignorant. And while si-ignorant, siyathanda ukuthi siphumele obala sibonise uphukuphuku. Ngeke ngabona ku TikTok enye intombazana ithi nijabulela ukuthi amaPalestine ahlasela amaJuda. AmaJuda isizwe sikaNkulunkulu. Ngeke bewenze lutho. Ngibona ku TikTok. Lo muntu uze wabhala into ewubuphukuphuku. Angazi ukuthi khona isakha sesingisi sithi it is better to keep quiet and be without a fool than to open your mouth and leave no doubt. Kungcono ukuthi uthule abantu becabanga ukuthi isiphukuphuku kunokuthi uthi mawuvula umlomo vele kubonakala ukuthi eyisiwula nje. AmaPalestine, ama-Arab, leli yazwe kulona la. NamaJuda la aba-Israel leli yazwe kulona la. Leli yazwe uNkulunkulu wanikeza abantu abamnyama. And abantu abamnyama bakwazi lokho. You know what? Abantu abamnyama ukuthi amaJuda enikezwe leyazwe kwenziwe ngo-1947 no-1948. Kodwa bakwazi abelungu ukuthi lento bayenze ngendlela ukuthi sigcine sekunabantu abathi amaJuda lento abayenzayo i-right. Oqala amaJuda amhlophe akakaze ebe isizwe sikaNkulunkulu. Yes, bayigcina imithetho kaNkulunkulu bayisho ngalokho. Kodwa nje ngokomlando amaJuda amhlophe akakaze ebe isizwe sikaNkulunkulu. Isizwe sikaNkulunkulu yithi. Amen. But umuntu omnyama kwi-TikTok uthi isizwe sikaNkulunkulu lamaJuda amhlophe. Bakwenza kanjani lokho? Basungula inkolo yabo abayibiza ngokuthi iChristianity. Le nkolo amaRoma ayibiza ngokuthi inkolo yawo entsha. Umsunguli wayo Constantine washaya umthetho obizwa ngokuthi amaCreeds. LamaCreeds ayichitha inkolo kaMose. Echitha noJehova kanye noYeshua. Kodwa okwakubalekile ukuthi singabanalo ulwazi ngemuva kanye nenkolo yethu. Ileyo nto ebalekile ezweni ezimhlophe ukuthi asingabanalo ulwazi lwemuva lethu. Asingabanalo futhi ulwazi lwenkolo yethu. And that is what is happening. Asinalo ulwazi lwemuva lethu. Baningi abantu abamnyama bakuphika ukuthi bangamaHebheru. Asinalo ulwazi lwenkolo yethu.
abantu abamnyama abazi ukuthi kufanele ukuthi kuze zonke izinto zabo zilunge belandele umthetho kaMose. uJehova uyena le nkolo eyafika entabeni yaseSinayi iyona nkolo yethu. Abantu abamnyama bakwazi. Ngakho-ke abelungu baphumelela ukuthi besenze iphuphu ngoba through their teachings uyabona abantu uyayifundisa umuntu ukuhlakanipha kodwa thina sifundiswe ubuphukuphuku. Baze bakubhala phansi bathi teach them to read but not to learn. What in not to reason. Yeah, not to reason. But no, teach them to read but not to reason. So sakufundiswa ukuthi sifunde kodwa singacabangi. We graduated kulokho ukuthi sifunde kodwa singacabangi. Ngakho-ke ukuze sikhohlwe ngenkolo yamaHebheru achithwa wonke amagama esiHebheru. Lachithwa kuNew Testament igama elithi Jehova, elithi Yeshua, nelithi Nazareth, amaNazaretha. Ngibalambalwa kodwa achithwa onke amagama esiHebheru ngabezizwe basebeqhamuka nawabo. Uyazi ukuthi onke amagama lana akwiNew Testament amagama esiwanikezwe abelungu akuwona amagama esiHebheru. Onke ngisho uJehova baba uSebhero washintshwa noYeshua washintshwa futhi angathi ngababala amagcina ngoba wonke achithwa. Kungumkhuba wabezizwe ukuthi kuthi uma usuyisigqila balilahle igama lakho bese bekuqamba elabo. Kunjalo. Baligcina igama elithi uNkulunkulu. Kodwa lo uNkulunkulu abakhuluma ngaye bengasho yena uJehova. Besho uBhali. Bakubhala futhi kuma-creeds ukuthi uNkulunkulu abakhuluma ngaye uBhali. Noma namhlanje sekungamahloni noma sekuyinhlamba ukuthi enkolweni yabaKristu uNkulunkulu wabo uBhali. Kodwa kubhaliwe kuma-creeds. Angazi uma niyakwazi. Kubhaliwe kuma-creeds. Nokuthi iSabatha lashintshelwani kuba libe yisonto ukuze lihambelane noNkulunkulu wabo uBhali. Kubhalwe phansi kuma-creeds. Kodwa namhlanje lade ngilaleli nje omunye becula ngokuthi uYeshua wavuka ngosuku lwesithathu. Into engekho. uYeshua akaze evuke ngosuku lwesithathu. Kodwa bakwaphile kwaze kwagcina kukho. Kodwa leli ukuthi kusonto ngesonto kwakulandelwa usuku lukaBhali. Kubhalwe yibo. Kodwa namhlanje abasafuni ukuveza. Yachithwa yonke imikhosi kaJehova esikhundleni sayo kwaba imikhosi yezithixo zamaHebheru. Nalokho futhi bakubhala phansi ukuthi iyachitha imikhosi kaJehova. Babhala phansi futhi ukuthi umuntu ongumKristu kufanele ukuthi ehambe ngokwamasiko esizwe samaRoma. Baze bathi esizwe samaRoma. Kodwa kwahamba kwabonakala ukuthi akunangqondo ukuthi balibeke ngembaba ukuthi bayayichitha inkolo yamaHebheru noma inkolo kaMose. Base besihlanganisa lezi inkolo bezenza inkolo eyodwa. uShaul encwadini yakhe oyibiza ngokuthi Hellenism plus syncretism is equal to Pauline doctrine. Kubhale abelungu
ababhali lapha hhayi abantu abamnyama ukubhala amaJuda ukuthi kwathathwa iHellenism okungamasiko amaGreki kwahlanganiswa kwasekusinthentayizwa kuhlanganiswa kwenziwa inkolo yodwa kwasekuphuma le nto ekuthiwa yi-doctrine yokuchitha umthetho kaNkulunkulu. Le doctrine ehlanganise inkolo kaMose nekaConstantine yenzelwa ukuthi ungaboni uma inkolo yabezizwe isichitha inkolo kaMose njengoba singaboni nje. Asiboni. Bathi inkolo entsha noma isivumelwano esisha sisuselwa kwisiprofeto sikaJeremiya 31. Uma uyafunda isiprofeto sikaJeremiya 31, uJeremiya 31 ukhuluma ngesivumelwane uNkulunkulu oyosenza nabantwana bakwa-Israyeli. Sokuthi umthetho bowazi ngekhaya. Kodwa konke lokho abantu abamnyama ababoni ukuthi uma sebetabelwe ngaye lesivumelwano esikhuluma nathi. In fact abantu abamnyama abazi ukuthi abezizwe yini. Ngoba kodwa nakezomunye ethi khona okhuluma encwadi elikhodo ngithi TikTok angazi lapha ethi okuntombazana ukuthi thina njengoba singabezizwe sihlangana nomthetho kaMose. Go ngoba sebeke bayibona leyo nto lebephamisa. Anabe nibona yonke le nto nabe ngiyibona kuma group eni. Quite strange. Lento mina ngiyibona kuma group eni ukuthi uthande kaze nifunde. Noma nehlulwa isingisi ngoba lento kuma group eni. Futhi yafaka uqhakaza udokotela. But no nganiyazi kebe phamisa abayazi nganiyazi ayizobe ngiveze ihlazo. Le ntombazane ithi angazi ukuthi thina sihlanganaphi nomthetho kaNesabatha ngoba iSabatha ukuthi khona umthetho no-Exodus 31 kushiwo kwathi liwuphawu lesivumelwano nabantu bakwa-Israyeli. Mina-ke ngihlanganaphi na ngoba mina ngowezizwe. It is better to keep quiet and be talk a fool than to open your mouth and leave no doubt. Ukuthi umuntu omnyama ufundiswe abelungu ukuthi ungowezizwe. So manje abantu abakaNkulunkulu sengabamhlophe. Yes singabezizwe enkolweni kaKristu. Kodwa sikwazilasizwe lezizwe enkolweni kaJehova. Ekwenzeni lokhu kwathiwa inkolo kaMose isivumelwano esidala bese ekaConstantine ibizwa ngesivumelwano esisha. Yabona ukuthi bakwazi kanjani ukuyichithelela. Kwase kukhulunywa incwadi kaJeremiya 31 engahlangene nabezizwe. Kwathiwa nguye owathi kuyoba nesivumelwano esisha esiyoqeda umthetho kaMose. Lesi sivumelwano esisha sakhiwa ngokubethelwa kukaJesu esiphambanweni. That is the teaching. That is the teaching. And black people query nothing. There's no curiosity at all. Bakwazi abantu abamnyama bebe odokotela emkhosini emaKristu. Kodwa uthola ukuthi abazi foko. Ngoba yonke into yabo yenziwe kuthiwa inamahendlela. Kodwa kuseqinisweni babechitha inkolo kaJehova nenkolo kaConstantine.
kodwa base bekubeka kubantu kube sengathi lenkolo kaMose ichithwe ukubethelwa kukaYeshua. Yonke into engase ichithe inkolo kaMose yaye yenziwe. Abelungu babe so good in deviating abantu enkolweni kaJehova. Babadeviate ngokubethelwa kaYeshua. Babadeviate ngokuthi uYeshua uzobuya. Kwathiwa kholwa ukuthi uYeshua uzobuya. Where on earth have you ever believed in prophecy? I-prophecy yenziwe i-belief. Kuthiwa kholwa ukuthi lesi prophet sikaJesu ukuthi uzobuya izokwenzeka. And ngokwenze njalo ke ngokukholwa lokho uzongena ezulwini. Yezwa lokho. So many things are very funny. Kuthiwa kholwa ukuthi uYeshua uzobuya. Ngokukholwa ukuthi uYeshua uzobuya, usukholiwe usuzongena ezulwini ngalokho. Ukuthi uyakholwa ukuthi uJesu uzobuya. Ziningi izinto ezenziwe. Mhlawumbe kuthiwa njena isiphambano. Thatha isiphambano senziwe into enkulu. Ukholwe isiphambano ukuthi uJesu wafe esiphambanweni. I ask another question. Umuntu ethi ejabulele ukuthi uJesu uzobuya ezolanda ibandla lakhe. Kuze kube inkonzo impela yokuthi uJesu uzobuya ezolanda ibandla lakhe. But uzobuthi ibandla lakhe kaJesu libonakala ngani? Ngoba uYeshua wafa engumNazaretha egcina umthetho kaMose. Manje leli bandla lakhe okhuluma ngalo elikumaKristu limi kanjani? Does it mean ukuthi ma uJesu ebuya then sengizongena ezulwini ngijabule ukuthi hayi uJesu uzobuya ngoba ngizongena ezulwini? But uJesu uyabuya akabuyi ngizongena ezulwini or ngizolahla? Ngoba kusho yena ukuthi uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu uzolahla. Kusho yena ukuthi bothi inkosi asikwenzanga ukuthi ngithi sukani kimi nina benze ngoku. Kusho uYeshua. Kodwa abantu abangamaKristu abakuboni lokho. Bakholwa ukuthi hayi uma uYeshua ebuya, you must be excited over the fact ukuthi uJesu uyobuya. But njengoba hamba nje uJesu bangakanani abantu sebafe engazange ngabuya. Bangakanani? Wena ke nje ucabanga ukuthi uzofa uJesu sebuyile. Kanjani? How many people have died believe uJesu uzobuya? Does it mean ukuthi kungena ezulu kuyicondition ukuthi uYesu? Where do you get that? No, that is not the teachings of Jesus Christ. Well, enye imfundiso ngazi namanje nomsekhona enkulu yokuthi uNkulunkulu wanikela indodana yakhe eyodwa ukuze kusindise umhlaba. Bese bejabulela ukuthi uJesu wayenikela. But if you read the Bible, akukho lapho ukuthi uJesu khona wayenikela. Akukho. uJesu ngenkathi sebona ukuthi uzobulawa wathandaza ukuthi uNkulunkulu akamvikele. uJesu umuntu owanikela uJesu wamqalekisa. Pho kuvelaphi ukuthi uJesu wayinikela? uJesu waze wenza ilokhuza umfanekiso ethi indoda yalokhuza yathenga indawo yathuma abantu ukuthi beyobheka
babulawa kwaze kwafika nendodana yakhe lo muntu naye bayibulala. Ukhona lapho mntu ko Matthew 23 or so. Kukhuluma yena uJesu. Kodwa abantu bathi uJesu wayinikela kuphi kubhalwe ukuthi uJesu wayinikela. Ngoba reading iBhayibheli lithi uJesu ngenkathi sezobulala wathandaza konsithi ukuthi ecela uNkulunkulu ukuthi ekwedlulisele ukufa. Ukuyinikela lokho. uJudas Iscariot owanikela ngoJesu, uJesu wamqalekisa. Ungaqalekisa umuntu kuthiwa futhi uyinikele. Kanjani? So there's a lot of confusion. A lot of confusion. Igama likaYeshua lichithiwe, kodwa kwase kwakhiwa isithixo esingekho sesibizwa ngokuthi uChrist. Le gama elithi Christ liyisiGreek, lisho ukuthi uMesaya. Anoma nyakwazi. Igama elithi Nazarene kwathiwa Christianity. Abalandeli bakaYeshua babizwa ngamanye amaJuda ngokuthi ama-Messianics. Leli gama ngesiGreek elithi ama-Christians. Abezizwe yonke into ababeyenza yayiba njengoba bayihlelile. Ngoba kungekho umuntu ozobaphikisa. Thina sasehluliwe, sesihlakazwe wonke umhlaba. Yabona ngamangala mangithola encwadini kaKoste lapho uKoste echaza khona ukuthi kwaba khona isikole e-university yama-philosophers. Ayeplana ukuthi bayishintsha kanjani le. Ubhala umlungu leso sikole kwakuthiwa yini Alexander. Alexander. Yeah. Alexander Egypt. Alexander what? Egypt. Yeah. I-university lapho kwakhiwa khona lezi zinto. Ubhala umlungu, incwadi ethi Come out of here my people. Ubhalele lokho umlungu ukuthi yonke lento yayenziwa kanjani. Le ndlela yokulutha abantu uthi uDr. Costa yavulelwa izikole eziphezulu zama-philosophers e-Alexander ukuze konke abakwenzayo kuhambe ngohlelo abalwathile. Lelo lifa ligciniwe ligcinelwe lelo lifa ligcinelwe
Isihloko sale ntshumayelo sithi ngabanjani abayobona umbuso wezulu. Impendulo elula ngethi abayobona umbuso wezulu yilabo abagcina umthetho kaJehova. Uma ungawugcina umthetho kaJehova njengoba wawushiya kwinceku yakhe uMose, awukho ngaphansi kwenkolo kaJehova. That must be clear to the people. Ukuthi uma ungawugcini umthetho kaJehova, noma ungathi mawuthandaza ubiza uJehova, noma ungathi mawuqamba iculo uliqambe ngoJehova, kodwa awukho ngaphansi kwenkolo kaJehova, ngoba uJehova inkolo yakhe ithi gcina umthetho wakhe. Amen. Ukuthi ngezindebe zomlomo uhlale ubiza uJesu noma ubiza uJehova, uthi uNkulunkulu wakho uJehova usukumbuluza. Okubalekile ukuthi akukwazi ukwenzeka ukuthi kungathi usenkolweni echitha inkolo kaJehova ungazihlanganisi nenkolo kaJehova ngokugcina imithetho yakhe, bese uthi ngokuhlale ubiza igama likaJehova usungabalwa ngokuthi usenkolweni kaJehova. Akwazi ukwenzeka ukuthi uthi uma uthandaza ubiza uJehova 100 times, uma ushumayela ngoJehova, uma uhlabelela ngoJehova. That is not what Jehovah said we must do. uJehova wathi udunyiswa ngokugcina umthetho wakhe. And uJehova ukhonzwa ngokugcina umthetho wakhe, hayi ngokuhlale umemeza ngomlomo. uJehova akakhonzwa ngezindebe zomlomo, ukhonzwa ngokwenza. Inkolo kaJehova ayiqalanga ngoMose. ONoah, o-Abraham, no-Israyeli kwakungabaprofethi bakaJehova, okusho ukuthi ekufeni kwabo baya embusweni wezulu. Kodwa-ke kwiTestament elidala asifundisweni olutheni ngombuso wezulu, lapho abangcwele bogcina behlala khona. Inkolo ephelele yalabo abafuna ukuphila impilo yasezulwini bese lapha emhlabeni yafikela esizweni sakwa-Israyeli, kokhokho bethu entabeni. That must be very clear. Angeke ushintshe. Inkolo nje kaJehova, inkolo kamenzi wezulu nomhlaba, yafika kithi entabeni yeSinayi yethulwa umprofeti uMose. That you cannot change. Le nkolo ekuqaleni yayibekelwe isizwe sama-Israyeli kuphela. Ezinye izizwe ongama-Gentiles noma abezizwe babengemukelekile kule nkolo, ngoba yayinemithetho ezinye izizwe ezazingayigcini. Yes. Ngakho-ke kusukela kuMose kuze kube sekufeni kukaYeshua, le nkolo yayibekelwe abantwana bakwa-Israyeli kuphela. Kodwa kuMathewu 28 verse 19 ekuvukeni kaYeshua kwabafileyo uthi, hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke engiyale ngakho. Into yokuqala kufanele niyazi ukuthi akasho uYeshua lapho ukuthi hambani niyoshumayela abezizwe. Akasho ukuthi they must go and preach to the Gentiles. What? Niyoshumayela ezizweni, to the nations. Because kunomehluko phakathi kwabezizwe ama-Gentiles nezizwe ongama-nations. Le nkulumo ethi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho ayiphathwa enkolweni yabezizwe. Njengoba sesishilo, ukuveza lokho kungasho ukubuyisa inkolo kaMose enkolweni yabezizwe.
ngoba uYeshua wayefundisa ngenkolo kaMose. Inkinga eyenza ukuthi enkolweni yobuKristu kufundiswe ngoPaul but not ngokusho uyokhoza uYeshua ukuthi uma kungafundiswa ukuthi uYeshua uthini ngabe kuvuswa inkolo kaMose ngoba uYeshua wayefundisa ngenkolo kaMose. Yikho kufundiswa ngenkolo kaPaul ngoba inkolo kaPaul imfundiso kaPaul no zichitha inkolo kaJehova. But what you must know ukuthi like Jesus akakaze bekhona kwa-Israyeli umuntu okuthiwa uPaul. Leli gama likaPaul lakhiwe kodwa lasuselwa kumuntu owaba khona. Umuntu owaba khona uShawuli. Ngisho ungafunda izenzo uyofunda ufunde ngoShawuli all of a sudden ngifunda ngoPaul ungenzi ukuthi uShawuli noma uSawuli ujike kanjani waba uPaul. Incwadi yezenzo vele kukhomba isikhulunywa ngoPaul. Kodwa iqiniso abelungu. Uyabona uma ungasobheka cabanga izinto ezenziwa abelungu lithi usanani ekhaya. Uyabona, you can imagine ukuthi labantu were capable ukuthi beqede ngoYeshua bese bakha umsindisi wabo bemenze ephile sikwazi ukuthi simkhonze imini yobusuku sikhonze isithixo siyeka okwenye. The same thing applies to Paul. uPaul waba khona waphenduka waba ngumKristu waba umNazaretha kade angazi noma kuthiwa wayemsadesi noma wani waba khona. Kodwa time esekholiwe seumNazaretha waduma kakhulu wagcina sephethe amaNazaretha. But that thing ifihliwe kwiNew Testament. Base bakha uPaul wabo sebethi yonke lento ekhulunywe uPaul wabo bekhulunywa uShawuli. Kodwa bavele bethathe into engekho beyihlanganise benzele ukuthi beconfuse beqede. There is nothing in the New Testament which you can guarantee ukuthi injengoba injalo. There's nothing. Even lokhu ukuthi wathi uYeshua nibabhabhathise egameni likaYise nelendodana nelomoya engcwele. The likelihood ukuthi ayikazi bekhona lento yakhiwa. Ziningabi izinto ezakhiwa ngenhlanhla ngake ngaba nayo incwadi ye-Gospel of the Nazarenes le eyahunyishelwa kuMathewu. You'll be shocked ukuthi zingakanani izinto evele zashintsha kushintshwe iBhayibheli ke manje. Even lokhu ukuthi uYeshua wathi uyindodana ezelwe yodwa akukho kwakwakha. So you end up ungazi ngempela ukuthi which is which in the New Testament. That's why ngicela ukuthi uNkulunkulu elikhulise leli bani ngoba at the end kofanele ukuthi siyothola iTorah ezikhona eEthiopia. Ngoba ungamkhonza uNkulunkulu without the New Testament. Because the New Testament inobugebengu okuyisimangalisi. Ezinye incwadi zayichithwa nani and even today ngeke bekutshele ukuthi bayichithile. Ngeke bekutshele for example ukuthi incwadi kaEnoch yakhe ishelwane. Because incwadi kaEnoch is so important. I have got it. But ayikho abantu abazilutho ngoEnoch. I know it, I have got it for. And many others. Because I read. Ngoba angikwazi ukuthi ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngibuyise ibandla likaJehova bese kuba isiphukuphuku ngencane ukufunda ngoba kufanele ukuthi into engitshela yona ngitshele ngento eyiqiniso
njengoba yathi ingilosi asiyeke lento yokuthi sibhabhadise abantu egameni likayise nelendodana nelemoya yathi abantu babhabhaseni egameni likaJehova uNkulunkulu wethu umdali wezulu nomhlaba. Amen. Yeah. Thina lapha abantu babhabhadiswa egameni likaJehova uNkulunkulu wethu umdali wezulu nomhlaba. Hayi egameni likayise nelendodana nelomoya ingcwele ngoba leyo nto leyo yakhelwe ukuthi ihambelane nenkolo abasebeyakhile. Into abantu abangayazi ukuthi amaZulu maningi noNkulunkulu baningi. Kodwa lapha sikhuluma ngabantu abafuna ukuhlala ezulwini likamenzi wezulu nomhlaba. Kwenye izintshumayelo zakhe ubaba omkhulu wakhuluma lamazwi. Lalelani into ukuthi labo abafihla iqiniso elithize emthethweni kaJehova ayiloba ngencebo yakhe uMose noma bekushintshe noma bekuzibe labo badla umlilo uqobo futhi uNkulunkulu akasoze akhulume lutho nabo ngosuku lokuvuswa kwelizayo. Labo bangabathengisi ngeqiniso ekukholweni bayoba ngabancinyane embusweni wezulu. Kusho ubaba omkhulu uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi. Wayefundisa nangabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho labo abangavumelani nomthetho kaMose baya ebulahlweni. Njengoba washo uYeshua kuMathewu 5:19, uma ungawugcini umthetho kaMose futhi ufundisa abantu ungawugcini umthetho kaMose uya ekulahlweni. Nomprofeti Izashembe ukuthula kube kuye ufakazela uYeshua ukuthi uma ungawugcini umthetho kaMose uya ekulahlweni. Leli vangeli liqondile lifuna labo abafuna ukubona umbuso wezulu noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha. Uma ufuna ukuya ezulwini likaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba owaletha emhlabeni inkolo yakhe esizweni sakwa-Israyeli, gcina yonke imithetho kaJehova njengoba ilethwe kithi ngenceku yakhe uMose inkosi yosisi.